Hello. We Matete. Ilo wahamba uyovota namanje ukabuyi. No. Why urasa? Wengane yami. Ngiyarasa usuwazi nokurasa. Sho siqinisiwe nje obathunta ntakogoli. Wena uraselani? Can't you hear what we are rasa? No man. You need to chill. I can't be stressed out by my books. And then you too. No man. No. Ngaze ngawuzala udoti. You should be ashamed of yourself. Yazi futhi mina uhulumeni fanele ngabe uyanginika ithenda la doti. Ngoba udoti nje wona phela udoti ngani yami udoti. Uyakhumbula nangesikhathi samasosha ngakukhuza. Untanta wehla wenyuka nombayimbayi. Kwagcina kunjani? Amasosha kwakushiyanga namawele ongawazi nokuthi akabani ongawazi noma akababo wodwa noma ababo abahlukene. Awazi namanje lawo mawele noma akababo yedwa noma baba bahlukene. No, now you are taking it too far. You are taking it too far now, and I don't understand why you of all people would be surprised, because the apple doesn't fall far from the tree. Why are you surprised? Wafuzo anti bakho. Wafuza nje anti bakho. Wafuza kayihlo. Let me tell you something. I didn't ask to be here. I didn't ask to be here. Mbuyisele la ngiphuma khona. Mbuyisele khona manje. Wengane yami. Kwako wanini umhla ka21 May? Ngakufonela kuqala uJune wathi wena ngazi olayini bebebandi. Wonke umuntu ubuyisa kubekwe ngisho uminister. Wena usayavota namanje. Wegogo. Ufunani kahle? Ufunani? Our lines were long veil, and I didn't charge my phone. I've just charged my phone now. What don't you understand about that? Waya kogoli uyocharge. Uze wazi ukuthi ngizwile kuthiwa wena ubusy lapho kogoli untanta nama Nigerian. Uzungisizeke mina. Ungisize ungangibuyeli noJolofina. Ungisize nje. Okokuqala waqala wantanta no my friend ngakukhuza. Wangizalela nangu Abdulakazi ngiyamfundisa la. Angasizi nangalutho nalo Abdulakazi wakho akakwazi ngisho ukukhanda amafoni. Emva kalokho wangizalela amawele amasosha. Manje ke njoba usuntanta lapho usuyongibuyela noJolofina. Gogo vele umsebenzi wakho. That's what is ugogo. And awuna msebenzi. Why you complain? Awazi wasiyala uhulumeni ngokungabi namathuba omsebenzi. I left you with my SASSA card. I hope you're not buying enough ngayo. I just hope. Ucabanga ukuthi ubisi nje lumalini? Amanapukeni awumalini? Le mali ya SASSA wena ubona ukuthi iyona ke esekufanele ikuvumele ukuthi untanteke umhlaba wonke. Untanteke uyibreadwinner wena ngemali ya kaSASSA. Yo, umuntu omnyama vele, hana danki. Umuntu omnyama. Hey, ukuba ngangazi ngangengilo ngilinda ngiyiphatha kahle ngangozala nami ngama 90s kanye nontanga bami. Ukuba ngangazi ukuthi kanti ngilinde ukuzala sengimdala nje ngizozala i2000 udoti wento. Wegogo. Ibuyisele leyo doti la iphuma khona. Ibuyisele. Hayi mina futhi uhulumeni fanele asale senginika nje ngempela ithenda la kaDoti ngoba udoti ngihlale nawe endlini ngiyawazi udoti hawu ngine experience kaDoti. I'm done with this conversation. Bye Felicia. Awubuyizolanda le ngane zakho namafinyila. Ngaze ngawuzala udoti. Hawu doti. Yawazi udoti wengane. Ukuba kuya ngami nje ngabe uhulumeni uyeka nalento yakaSASSA amane nje ayithathele ingane azondlele kwakhe. Ngoba manje sishiwa nalamakhadi
Mase kucatshanga ukuthi ayike ngoba sesishiywe nalamakhadi ke sesoneni ke thina ke nje 24/7 fa esigade lezi izingane namafinyila. Ubusisiwe umfazi onengane samhlonipha. Hawo dota ama 2000.